Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Yasikhumbula isibalo sethu bekade sisenzile sisebenza ngokufundisana ama-inflection point, sifundisana nangokuthi yini ama-concavity upwards na downwards. Sikhuluma manje ke ngama-inflection point. Ngifuna ukukukhumbuza nje noma ngikuthi kucace kube ngconywana ama-inflection point. Uyabona ukuthi imdwebo wethu lo ubuya phezulu wehle uyenzansi phinde ushintshe futhi uye ezansi uqondwe phezulu, nalo ubuye phezulu nje kuphela. Base lo wesithathu ubuhlukile nje nawo ubuqondele phezulu kuphela. Funa ukucacisa ke manje ukuthi ama-inflection point siwathola kanjani nanokuthi kungani siwathola. Yabona umdwebo wethu wesithathu noma ngawuqondisa nalo wesibili kwehlele nje kube into efanayo, kodwa uyabona ukuthi ubuqale phi waphele laphi. Umugqa wethu lo esikhuluma ngawo. Asithi ukubhekisisa ke manje ukuthi i-inflection point siyithola kanjani. Ngapha umugqa wami uyabona ukuthi ufike wahamba ngendlela noma umdwebo wami uhambe ngendlela ethize washintsha la ngizobhala khona ukuthi inflection point. Yilapho ke kuyi-inflection point ngoba umugqa wami noma umdwebo wami usuke uhambe ngendlela ethize kwafika la uguquka khona lapha washintsha waba enye indlela noma wahamba ngenye indlela, njengokuthi mhlawumbe ubuhamba ngendlela e-downwards washintsha wahamba ngendlela e-upwards, ubuhamba ngendlela ehlayo washintsha wahamba ngendlela eshona phezulu. Njengalapha umugqa wethu ubuhamba kobani, ubuhamba ko-negative, ubuhamba ko-negative mhlawumbe base uyashintsha uhambe ko-positive. Ngakho singathi ke ama-inflection points. Nalapho khona ama-derivatives noma u-f wethu prime x wethu we-derivative yesibili usushintsha khona impawu. Ungazikhumbuza ngalokho ukuthi uma f derivative x wakho usushintsha khona impawu, ilapho khona ke usuthola ini i-inflection point. Njengoba ngikudwebela la isibonelo somdwebo omncanyana lo ngudwebayo ufana ncamashi kancanyana nalo esinawo phezulu, ukuthi umdwebo wethu uhambe ngendlela ethize kodwa wafika khona la usuvene waguquka khona wahamba ngendlela ethize, usuka mhlawumbe ku-positive washintsha waya ku-negative, noma umdwebo wethu usuka ku-negative washintsha waya ku-positive. Sikubiza ngani? Nge-inflection point.